selidala elikhulu. Sizokuzenza ulidala selidala elikhulu. Panchile ngimamele imoto la Queens apha ayingabo futhi abaqumqumu aba mntakazi. Manje ngathi phiphuthi ingoma kaNkulu athu sesibhana wena. Ankulu futhi lona futhi. Uzobuza upekuhle Panchile econcert. Wakhawuleza wayayithethe yami emarasteni. Eziconcert ayithethisi nana Panchile into endiyenzayo. Futhi uyajayiva amapiano futhi. Uthetha amapiano la Queens lana Panchile. Futhi classic Panchile ngishukethe Panchile yazi wena Panchile ngizonthekile. I'm happy. Jonga masumqhatha wena mani. Sumqhatha wena. Wahambe wayicela manje ndidetsha Kilimanjaro. Wayithetha ndakwetha. Manje wena manje akadiyeke wena manje. Jinji. It's 2024. Uyadweba ngezihamba izinto. Kawuthini. Uyethi iphikoko apho umdala kangaka. Hayi mina ngiza kwanwaba nje. Ngiza kuyeka futhi. Ngiza kuyeka.